Sanibonani uMsebenzi Story. Ngifuna ukuqhubeka nodaba lwalapha eDannhauser losizi lomuzi kaSithole noma usizi lwensizwa kaSithole eyangcwatshwa ungenakhanda part 2. Ngiyakhumbula ukuthi ngigcine la khona lo mndeni wakaSithole usulande inyanga. Ngiyakhumbula ukuthi ingane le engithi umzika Ifani Buthelezi yashona, umzika Ifani Sithole le eyayingenakhanda yashona, kuzoba umshado ngeweekend, yashona evikini, yatholakala evikini ishonile. So kwase kuphuthunyiswa ukuthi ngoba umshado awuhlehli akungcwatshwe ngoba ngeke ukwazi umshado ukusina kukhona isidumbu semoshali emakhaya kwenziwa kanjalo. Kwathiwa no, akuphuthunyiswe umngcwabo kwangcwatshwa ke kwase ukuthi ke kwavunyelwana ngokuthi kuzoyiwa kuyosha umhlahlo ngalengane esitholakala ingenakhanda emva komshado. Ngigcine ke umshado usudlulile ke kwakushada uSiphiwe enye insizwa yakwaSithole. So ke kwathi emva komshado ke yalandwa ke inyanga. Inyanga yayugalagala kuthiwa yayumthandazi, iwumfundisi, iyisangoma, yayikho konke. Angazi noma yalandwa ngapha eNewcastle nakhona. I'm not sure lapho. Kodwa yalandwa lenyanga. Yathi lenyanga ke ngigcine lapha khona lenyanga ithi ngizofika ngolwehlangana kwayiwa kuyo ngomsombuluko ukuthi beyoyicela ukuthi ize ekhaya kwaSithole. Yayisithi no izofika ngolwesihlanu. Yathi ngolwesihlanu icela ukuthi wonke umuntu wakwaSithole omkhulu kumuzi kaSidindi, ubaba wakhona kwakuSidindi, ozala zonke lezi insizwe ngithi zu7 namantombazana lapha eMphongolweni bayawazi nje abantu abaningi abalapha eDannhauser eMphongolweni. So yafika ke nangempela inyanga ngolwesihlanu. Mayifika inyanga ngolwesihlanu yafike yayisibuza inyanga ke zayisebenza ebusuku. Yathi mayisifikile inyanga ke ngolwesihlanu ezosha umhlahlo lapha kwaSithole, yayisibuza kumama wakhona uMahadebe, yathi mama, izingane zakho seyiphelele yini? Ngoba ngithe ngifuna zonke izingane zakho. Wayalelo mama wayale, yathi inyanga ngithi izingane zakho seyiphelele yini? Kwase kuba khona uthi cha, asiphelele khona ongekho, usiso la ekhaya ongekho ulapha ya. Igama lalo sisi kwakuMabuyi, lo sisi owayengekho. Kwakukhona oThemba, ubaba wengane leyatholakala ingenakhanda, lo okuyena owayenukwa kuthutha uyena owazi ingane yakuphi yakwakubheka kwamakhelwane. In fact wangandukwa ngabantu. Inyanga yathi ingane umuntu oyaziyo ilo ongekho ngenxa ukuthi uThemba wayengayanga enyangeni eNewcastle ngenxa ukuthi wayekade esebenza. Njengoba bengishilo kuyiphathi yokuqala. Ngifuna ukuhlehla kancane ke ukuze sihambe ndawonye nale ndaba. Lapha kwaSithole eMphongolweni kulomuzi kaSithole, ubaba wakhona engakashoni, ubaba wakhona okuthiwa uSidindi engakashoni ubaba wakhona. Ubaba wakhona washona ngo1990. Engakashoni ubaba wakhona before 1990, 1989 kuyale. Kunontombazane ekwakuthiwa uMabuyi, sisi nje wala ekhaya kwaSithole okuthiwa uMabuyi. Nangu ke lo inyanga njoba isifikile lenyanga esuke eNewcastle. Ugalagala lolu malifika luthi senipheleleni, uye lo Mabuyi wayengekho. Angulandise ukuthi uMabuyi njoba engekho nje kwenzeka kanjani njoba engekho la ekhaya. Kushuthi ubaba wala ekhaya kwaSithole ngo1990 engakashoni. Intombazane yakhe lekuthiwa uMabuyi yayisangoma nje egcekeni. Yaba isangoma inamathwasa. Njoba ngishilo umuzi waSithole omkhulu, abanye babenza lokho, abanye benza lokho, yona ke yayisangoma lo ntombazana. So njoba isangoma nje yayinamathwasa. Inamathwasa, kulamathwasa ayo lentombazane khona ithwasa okwakuthiwa uZwane la khona elaseDrangali, khona ukuthi iseDrangali
akukho kude nasemphongolweni, ikhona lapha eDannhauser. So kulamathwasa uzwane wayithwasa naye ethwasa la ekhaya, waze waphothula uzwane ethwasiswa yilo Mabuyi. Uzwane uyindoda waseDrangali, wathwasa uzwane waze waphothula, wakhishwa la kwaSithole ngendlela okukhishwa ngayo ithwasa maliya kuphi, maliya kubo seliphothulile. So mayifika le kubo uzwane kwaphela kwaphela iviki elilodwa, yasekhona uSidindu ubaba kaSithole ikhehla lakhona lisekhona. Kwaphela iviki elilodwa wabuya uzwane weza la ekhaya futhi, engaselona ke manje ithwasa, esezohlala nje. So mayibonakala kuphela insuku, kuphela amaviki, bese ibuza insizwa zala ekhaya ngoba phela zazi u7 insizwa zakwaSithole, zibuza insizwa zakwaSithole zithi hayibo lo Zwane ngoba phela uthwasile wahamba waya kube Drangali, manje usezokwenzani la? Walwa nazo lo sisi lo Mabuyi, walwa nazo lezi ingane kwaze kwaba kungenelela ubaba wakhona, zibuze insizwa zala ekhaya yoThemba ukuthi baba nangu Mabuyi angithi phela bona babe basha base bebona ukuthi uzwane lo njobe ekhishiwe nje la ithwaseni, ekhishiwe nje la waphothula wabuyela kubo. Njengamanje njobe sebuye kwesibili usezothwasa pipikhali, manje usezothwasa pipikhali, zayibona insizwa ukuthi siseqiwa ngaphezulu la singophi, lo muntu usethwasa pipikhali ngoba nasebusuku zaseyibona. Zashisa ke lezi insizwa zakutshena uyise ukuthi baba uMabuyi la lo muntu lo uzwane lo waseDrangali uphothuliwe wahamba, usezofunani manje la ekhaya, uhlezi manje kanti ebusuku siyambona ephuma engena behlezi bendawonye nodadewethu lo. So ke ubaba lo baba la ekhaya wavele wabiza le ntombazane yakhe uMabuyi, wathi Mabuyi ngoba usuganiwe ngokhipha inxiwa wahambe yokwakha lapha. Yathi yanqaphaza le ntombazane wathi ubaba wakhona ngithi phuma uyokwakha lapha. Njengamanje nobhuti bayo bashintsha uThemba ke lo owagcina lahlekelwe ingane yanqunye etholakala ngenakhanda. So bashintsha ke noThemba bathi phuma uyokwakha. Waphuma ke lo Mabuyi, waphuma wayokwakha lapha yangenhla eduze nje kwakubo, wayokwakha eduze kwesihlahla sompentshisi, kwakunesihlahla sompentshisi sasisikhulu lapha eduze kwakubo. Wafike wakha khona kuthe uMabuyi esexoshwiwe la ekhaya kubo ngenxa ukuthi uselethe indoda phela lesi sizothwasa pipikhali. Wathi mayiphuma uMabuyi bathi kwaphela iviki nje akha lapha, kwathi makuphela indlela yodwa nje yabuya le ndoda yakwaZwane yazongena, base behlala bobabili ke lapha leli ithwasa bese lithwasa pipikhali naye uMabuyi bahlala ke emzini wabo. Kuthe mayeseshonile ngo1990 ubaba wakhona ke uSidindu baba kaMabuyi noThemba, ubaba wala kwaSithole eseshonile, wafuna ukubuya lo Mabuyi la ekhaya ngoba wayakha amaxhokovane lapha, wafuna ukubuya la kwaSithole. Wathi mayithi ukukhuluma indaba yokubuya bathi oThemba ngeke la ekhaya wena wakhisho ubaba ngeke ubuye. Balo Themba bathi ngeke uzubuye, ngeke uzubuye. Uthema exoshwa kanjalo ke uMabuyi lo, angithi uyisangoma phela sanyanga, uyabona izangoma esanyanga ungayiqondi inamabhayizi esonto elaze ezayoni inayo yonke into. So ke waduba ikhaya ke lo Mabuyi, waduba ikhaya lo Mabuyi wangabe sangena la kwaSithole. Kwathi noma kunomsebenzi engezi, kwathi noma ngabe kuthiwa kunani, noma ngabe kuthiwa kunomshado, noma kuthiwa kunomngcwabo, noma kuthiwa kunani la kwaSithole wangangena kula eduze kwakubo. Kuthiwa lo Mabuyi wayethi makunomsebenzi kubo noma kunani nje abantu begcwele kubo kwaSithole, ephume nozwane wakhe beyohlala eduze phansi kwesihlahla sompentshisi, behlale bese bebukela kubo, bebuka kanje kube engayi nje sidalo, kodwa izingane zakhe ke zaziya ngoba izingane phela zincane. Wayenezingane ezimbili uMabuyi kwakunezingane eziwu2, intombazane umfana nentombazane ezisencane. So uMabuyi ke la ekhaya base bengasamthathi njengomuntu wala ekhaya kwaSithole. So ngesikhathi sekufika uGalagala ke
ugalagala lithe akuphelele umuntu ola ekhaya malifika kugalagala lolu lwase luzosha umhlahlo ngalengane eyatholakala inganakhanda lufika ugalagala luyabuza ukuthi niphelele nala ekhaya bathi laba esiphelele luthi ugalagala niphelele nini mama niphelele libuza umama la ekhaya uMahadebe wathi umama wakhona hayi siphelele wathi ugalagala ngithi mina aniphelele kwaze kwasho yedwa phakathi kwabo wathi hayi umuntu ongekho la uMabuyi kodwa futhi uMabuyi akangeni like lwathi ugalagala mlandeni la ngempela bahamba bamlanda uMabuyi kubo ngoba phela kuseduze wabuya wangena lwaseluthu ugalagala nanga umuntu owazi ikhanda lengane lengane ukuthi liphi nanga umuntu owazi ikhanda lengane uyabona kuMabuyi ngesikhathi elandiwe kukhona inyanga esetshelwa ukuthi njoba sikulandile khona umuntu ofika wasazi ukuthi njoba lenyanga imfuna yini ezokwenzeka thiwa wathi bayisho njalo lolu galagalwa luthi nanga umuntu angithi manje umuzwa akasithole kuphela lo umuzwa akasithole kuphela ingane zakhona obhuti bakhona umama wakhona babakhona njengoba ayisashona ngoba udaba lolu lwenzeka ngo1994 ekuqaleni kaDisemba ubaba wakhona wayesashona kudala ngo1990 so ke emva ukuthi ugalagala ke lumkhombile uMabuyi ayiwakhala uThemba okumnikazi wengane ke le etholakala ngenakhanda wakukhala kwasuka esinamathambo kwamunce ekhala kwaSithola so emva kwalapho yathi mayisihambile ke inyanga selihambile ugalagala ngakusasa wezwa umphakathi ukuthi umphakathi ukuthi inyanga lebifike kwaSithola anginomphakathi wawumehlomane ubhekile ukuthi inyanga kahle kahle njoba kwaSithole inyanga beyibizile umphakathi usulindele ukuthi ngakusasa uthole ngoba njoba ngishilo ukuthi le ndaba kwase kuyindaba yomphakathi usulindele umphakathi ukuthi lengane le inyanga itheni kweza umphakathi ukuthi inyanga ugalagala lifikele okhomba uMabuyi wathelwa ngamathe umphakathi wasemphongolweni wonke lapha eDannhauser wathelwa ngamanzi induna wahlangana umphakathi uhlanganele ukuthi manje kufanele kubulawe lo Mabuyi lo wahlangana umphakathi yaze yabuza induna yendawo ibuza kumama kaMabuyi ithi Mahadebe khuluma ukuthi uthi nansi na umphakathi ufuna ukubulala ingane yakho khuluma kuthiwa yiyo eyazi ikhanda lukamzukulu wakho kuthiwa wathula duma Mahadebe wathula wangasho lutho wangakhuluma umama kaThemba ophinda abuye umama kaMabuyi wathula wathi usuhlangene umphakathi waphuma uMabuyi angithi wayesebonile ukuthi umphakathi usuhlangene futhi nempu uyabona phela nawe ngakini kuthiwa waphuma ohlala esihlahleni sompentshisi noZwane uZwane wayephethe isibhamu uMabuyi ephethe amatshe bahlala lapha esihlahleni sompentshisi eduze komuzi wabo loyixhokovana kulesi sihlahla sompentshisi lesabahlala kusona uma bebukela kwaSithole makunomcimbi kwaSithole njengoba wayengangeni kuba uMabuyi kuthiwa ke bahlala phansi kwesihlahla ke wahlangana umphakathi wathi umphakathi ababulawe laba bantu wathi umphakathi ababulawe washo ukuthi manje uZwane uphethe isibhamu uqala ke isibhamu sasesatshwa ngendlela eyisimanga umuntu makuthiwa uphethe isibhamu nje wawuyichamela omama babeyichamela makuthiwa ngoba kwakusatshwa ngisho iphoyisa kuqala so ke umphakathi ufuna ukuya kuye laphana uMabuyi benoZwane uZwane lo owabuye waseDrangalo wayebuye sezothwasa pipikhali so ufuna umphakathi ukuya kodwa manje kubonakala ukuthi uZwane uphethe isibhamu hayi abanye bethi hayi mana ngasidubula abanye kwabonakala ukuthi umphakathi uyahlangana ngempela uyasondela wasuka uSiphiwe ubhuti wakaSithole angazi noma le ndaba nizwa kahle wasuka uSiphiwe lo owayezoganwa ngeweekend kade kushona ingane phakathi neviki lo wayezoganwa wasuka uSiphiwe
wagijima wayobiza amaphoyisa wathi nanku umphakathi ufuna ukubulala udade wabo. Wagijima wayobiza amaphoyisa uSiphiwe kuthi wafika amaphoyisa afika abathatha athatha uZwane noMabuyi mayethe abheka amaphoyisa isibhamu sikaZwane kade ithoyizi amthatha amaphoyisa amshanga impama amphuca isibhamu lesi athi buka usabisa abantu nangethoyizi abathatha uMabuyi noZwane lo amaphoyisa abahambisa le kubo kaZwane ayobabhacisa kwaZwane eDrangali. Basinda kanjalo kuMabuyi noZwane basinda kanjalo emphakathini. Emva kwalapho umama wakhona uMahadebe waxabana noThemba manje wangezwana ekhuluma ukuthi manje umama wakhona ekhuluma ukuthi manje esola uThemba ukuthi uThemba angithi ngesikhathi ngazi ukuthi ngeqilila angithi ngesikhathi ugalagala lifikile lukhomba uMabuyi lithi nanga umuntu wazingane owazi ikhanda lengane ukuthi likuphi. Lwathi ugalagala ukhanda lengane ngiyalibona mina likusinki la likhona ikhanda lengane kodwa nanga umuntu wazingane. So ke wathi malusho njalo ugalagala wayesethi uMabuyi ngiyakulaya wena Themba ulayikile wena Themba. Angithi naye uMabuyi ngathi njoba wayeyisangoma nje wayenokuyiThemba kakhulu kushuthi ezintweni zakhe ngapha ngoba lwathi malumkhomba ugalagala wayesethi wena Themba ngiyakulaya ngoba wangixosha ekhaya. uThemba ngithi kwathi mase kushona ubaba wakhona wathi uyazama ukubuya uMabuyi wathi uThemba hayi la ekhaya uThemba emele ukuba umfana ekhaya wathi ngeke ubuye la ekhaya waxoshwa ubaba ngathi ngoba seshonile besicela uzobuya ngeke. So ke wathi uMabuyi ke ngiyakulaya wena Themba ngoba wangixosha ekhaya. Kwasuka ke sinamathambo kanjalo ke umama kaMabuyi ke okumama kaThemba futhi ugogo wakhe umama wakhona lo Mahadebe waxabana noThemba kwasuke sinamathambo. So ke kuThemba sebebhacisiwe le eDrangali kubo kaZwane uMabuyi. Ingane angithi lengane umzi kaYifani lo njoba ngithi wayifunda isikole zafike zeze izingane zesikole mase yifika emakhaya ukuthi kade kufuna ukucishe wabula uMabuyi kuthiwa uye obulele umzi kaYifani kuthiwa ikhanda likaMzi kaYifani lilapha. Kusho ukuthi izingane zala emphongolweni uma sehamba ziyele Anville esikoleni ekuthiwa Imana High School khona isikole ekuthiwa Imana High School lapha eseAnville. Uma ifike ixoxa izingane zesikole ngakusasa izingane zasemphongolweni zixoxa ukuthi hey umzi kaYifani kuthiwa ubula wantwakhe uMabuyi. Izolo sifike emakhaya becisha ukumbulala uMabuyi waze wathathwa ngamaphoyisa. Hayi kuthiwa izingane zesikole zaveleza ngathi umzi kaYifani lo zazimthanda izingane zesikole zaseMana High School. Kuthiwa izingane zesikole zaqala zaphuma zahlangana zonke zacula icule lithiwa uzumbulale wayewenzeni uzumbulala. Zahlangana izingane zaseMana High School zacula iculo kwaqhela uthisha waqhela yonke into zathi zona ziyakhona kubo kaMabuyi lobulele inkulu. Zaphuma izingane zesikole zaqonda ngqo esigodini sasemphongolweni zonke isikole sonke zaqonda ngqo esigodini sasemphongolweni sihamba icula zithi wayenzeni uzumbulala. Wabona umphakathi ukuthi hayibo nazi izingane zesikole ngoba nawo umphakathi wawuvela ukuthukuthela uganunu wabo kwahlangana umphakathi nawo wajoyina izingane zesikole kwaqondwa eDrangali. Makufikwa lapha eDrangali wathola bafike bawulayitha ngomlilo umuzi wakubo kaZwane umphakathi wasemphongolweni ufike ulayitha ngomlilo wathi uyaphuma uMabuyi abaleka bambamba wathi uyaphuma uZwane ngathi waphuma egcekeni esegibele ibhayisikili efuna ukubaleka ngebhayisikili yamhlaba ngotshumetshula enye insizwa yamhlaba wawa babanjwa bobabili uMabuyi noZwane. Izingane zesikole zila kwehliwa nabo kwedlula koJani kwehliwa nabo manje kubhekwa emphongolweni. Kwathi makufikwa lezansi esihlahleni esikhulu lesikuthethola kusona amacala ngesikhathi bebuya alukho uhlobo lwesilimaza umphakathi wasemphongolweni awangasiphethe beqhutshwa phambili uZwane noMabuyi kanje. Ngesikhathi kubuywa sekubona wonke umuntu ukuthi labo bobabili
sekusele ama-hour amabili ukuthi befe. Kwasuka enye insizwa yakhona kwaSithole eyayithula nje ikhona nawo la emphakathini eyayithula, yasondela kuye uMabuyi nje beqhutshwa nje kanje eqhutshwa kanje, yafike yathi kodwa sisi lento uyenzile ngempela yini? Wathi uMabuyi yebo ngiyenzile, ngimbulele umzi kaYifani ngamnquma ikhanda. Kuthiwa yasuka lensizwa yaqonda kubo kwaSithole yathi mina ngeke ngikwazi ukubona udadewethu efa, yebo usenzile isihluku kodwa ngeke ngikwazi, kulungile abambulala kodwa angikwazi ukumbuka efa. Yanqamula yakhala yazoshona kubo kwaSithole. Wasala la umphakathi phansi kwesihlahla kukhona wonke umuntu kuthe wafike wathi umuntu wayengekho lapha uMahadebe umama kaMabuyi uSiphiwe lo owagijima walanda amaphoyisa umphakathi mawufuna ukubulala uMabuyi. Bese ke umphakathi besuthi lalela ke Mabuyi, nawe zwane, ubani omunye obunaye ngesikhathi, ubani omunye waziyo ngalolu daba? Wathi uMabuyi umama uMahadebe uyazi ngekhanda lengane, ubhuti wami uSiphiwe uyazi ngekhanda lengane, noSibanibani okungomakhelwane wabala nomunye umakhelwane wathi uyazi ngekhanda lengane, wabala nenye insizwa yasendaweni eyayinyanga, wabala abantu abawu4, wasebala uBongi enye intombazane yakwaSithole, wathi noBongi uyazi ngekhanda lengane. Wawusuthi umphakathi liphi pho ikhanda lengane? Wayesethi hayi ke ekuthenini ngicishe uMabuyi wathi ekuthenini ngichaza ukuthi ikhanda lengane liphi, lokho ngeke ngikwazi ukuthi ngichaze, lokho kuyimfihlo yami engiyofanayo. Wathi imfihlo yakho yofanayo? Wathi yebo leyo imfihlo yami engiyofanayo. Wawusumbhokoda ngemkhodo umphakathi uMabuyi, wambhokoda ngomkhodo noZwane, wabhokodwa ngomkhonto khona lapho bashona. Kwase kuthiwa umuntu oyongcwaba laba bantu naye yofanele abulawe. Nezingane zesikole zila kwathiwa nje umuntu oyongcwaba laba bantu naye kuyofanele abulawe. Wasuka lapho umphakathi waqonda emzini kaMabuyi, wafike kuthiwa kwakhamba phambili insizwa zayigqoka isosha, zafike zawulayitha ngomlilo lo muzi kaMabuyi, zawuletha ngomlilo lwavutha, zangena emakhishini, zangena yonke indawo zizama ukucinga, umphakathi uzama ukucinga ikhanda lengane leli wangalithola, bawushisa umuzi. Kodwa ke wagcina uMabuyi bemlandile abakubo kwaSithole, bamngcwaba uZwane, bamthatha bamsa le kube Drangalo, bafike bamngcwabela khona nakhona. So kwathi makuqeda umngcwatsho yaqonga le ndaba yokuthi nalabo abantu ababalwe uMabuyi ethi benabo ethi bayalazi ikhanda lengane kwathiwa nababo bulawa. Yathi mayikhulunywa namhlanje le ndaba, ngakusasa ubhuti wakaSithole lokuthu uSiphiwe kwase engasekho, lo wayekade eganwa, owaganwa evikini kuzoshona ingane, kwase ngasekho, wathutha wabuyela wayinquthu. Yes, uSiphiwe wayeganwe eHilltop, khona indawo kuthi eHilltop, umfazi wakhe wayeganwe uMakubheka waseHilltop. Kwathi makukhulunywa leyo ndaba namhlanje ukuthi bonke laba ababalwe umzika uMabuyi ababulawa, kusho umphakathi nezingane zesikole, kwasa ngakusasa engasekho uSiphiwe esethuthile wayinquthu, wafike wahlala khona enquthu, wafika wabhaca khona. Umuzi wakaSithole lomkhulu wazi wahlukana kanjalo ngoba umama wakhona uMahadebe wathutha naye wayokwakhe eKhilikhili, khona ukuthi iseKhilikhili. uThemba lo okuyiyena wanqunywa ingane yakhe yatholakala inqunyiwe, wagudluka wasuka wakha khona endaweni kodwa waqhela kuleli gceke. Waphela kanjalo umuzi wakaSithole wahlukana kanjalo. Lo muzi wawumkhulu. Kwenzeka yonke lento ingane yakwakubheka ayikazitholakala, njengoba ngishilo ukuthi ingane yakubheka namanje azitholakala le eyalahleka ina 19 years. Akazitholakala. So kwathi ngo95 wabuya uSiphiwe lo owabaleka wawubhaca encuthu. Wabuya nomfazi wakhe, wabuya wazothenga umuzi eduze kwakubo ke manje. Wakhe eduze kwakubo. Wabuye sequbukile ke senama, angithi uSiphiwe wayekade before ingane ingakafi wayekade enemoto amaveni ethutha upushini edayisa nezingodo
ethutha enza ne18 wathi mayisebuya enquthuke ngo95 wabuye esenamathenda esenama-truck esenamatekisi esequbukile lokwangempela. So ke bathi uSiphiwe waye okay ngaphambi kokuthi uMabuyi lapha esihlahleni efe uMabuyi ngaphambi kokuthi uMabuyi ebhokodwe ngomkhonto benozwane ekade nakho la kade ethi khona bathi bambuza ikhanda lengane wasithi hayi leyo ke imfihlo yami engiyofanayo leyo wathi bathi abantu uthini wathi hayi imfihlo yami engiyofanayo leyo ngeke ngisho ikhanda lengane ukuthi likuphi. Wayesebona ukuthi sebambhokoda ngemkhonto wayesethi ibhuti uSiphiwe ubongibhekela izingane zami. So ke uSiphiwe ngesikhathi esethutha ke eyenquthu wahamba nazo izingane kaMabuyi vele uMabuyi eseshonile izingane kaMabuyi zahlala kuSiphiwe kubhuti wakhe uSiphiwe. So mayisebuya ke uSiphiwe lenquthu sequbukile uyahlaba lapha ekhaya kubo kancancane wenza umsebenzi kuthiwa wonke kumbona ukuthi unemali ngendlela ayingcola ngayo kuthiwa wonke kumbona. Kwathi ngelinye ilanga ehlabile kenza umsebenzi bahamba ngemonto oSiphiwe bayolanda ubhuti wabo uThemba kwakhe bathi akazokwakha bathi akeze emsebenzini ezodla inyama nje kuyabuswa akabe khona naye. Wathi mayifika uThemba ke lozala lengane yafayo wathi mayifika uThemba kuthiwa afuka wabuka izindlu sezizinhle cabanga ke ngalize ekhaya ngo95 wabuka izindlu wayesethawu kodwa amadoda ikhanda imisebenzi yekhanda lengane yami yonke le ebuka nezimoto wathi imisebenzi yekhanda lengane yami yonke le. Wathi mayisho njalo uThemba bambamba olaba uSiphiwe bambamba nabanye nje uyabona nabanye bambamba bathi hayi ungayisho lonto ungayisho kwathiwa usiyagula bamthatha bamfaka ebhuthini bambuyisela kubo. Isimo ke sabasibi kanjalo. Ngo2011 wayikhunga uSiphiwe uThemba ngalesi stress akaphile naso nje sokuthi ingane yakhe ikhanda la yakalize litholakala ngoba lacingwa ngisho esizibeni ugalagala lwalishila ukuthi mathathu amaziko la ungatholakala khona ikhanda lengane ngoba uSiphiwe ngathi wayenama angazi wayenani esekhaya kubo enye isezizibeni enye isentabeni igodlo angazi bizwa ngani lento kodwa la ayigangela khona kwacingwa zonke izibi ikhanda lengane azilitholakala. Ngo2011 wayekhunga uThemba ngo2016 washona uMama Mahadebe umama wakhona kwaSithole wayesakhe eKhilikhili washona. Ngo2017 kwashona uSiphiwe lo wayesegwilikile bamdubula ngapha eNewcastle wayeserobotini nje wathi uyasuka zahlala phe kwakhe insizwa washona. Ngo2021 umfazi kaSiphiwe ngoba basebenane TLB oSiphiwe lapha basebenane TLB. Ngo2021 umfazi kaSiphiwe uSiphiwe wayeseshona ngo2017 2021 umfazi kaSiphiwe wagxotshwa iTLB ekhaya kubo bethi bazama ukuyicompress yavela yasuka yahlala wacishe wafa. Wathi wayesinda lapho unkosikazi kaSiphiwe wayesebahlebela abanye izingane zikaThemba esehlebe emndenini ethi uyazi phela nami njengoba ngicishe ngifa nje ngike ngaye umthandazo ufike wangitshela ukuthi umyeni wami wayithwele uye lo wayithwele ngekhanda lengane. Hayi ke kwaphinde kwaqala phansi ke manje kwathi ke mase kufanele kwenziwe inhlambuluko ngo2021 umndeni wakaSithole ufuna ukwenza inhlambuluko uwodwa izingane zikaThemba nezingane zikaSiphiwe zonke kufanele kwenziwe inhlambuluko phela emva kwayo yonke lento ngoba abafili ngeke besavuka. Wanqaba umfazi kaThemba wathi hayi umfazi kaSiphiwe lo osegwilikile wathi hayi abakubo bamnqabela ukuthi enze inhlambuluko angazi wakhomba ini. Emva kwalapho kwashona izingane zakhe ezo3 enye bayidubula eGoli enye bayidubula eGoli futhi ngenhlava ezo11 kodwa yasinda. Iboshiwe kumanje leyo ngane yaboshwa eSekokstad ingathi yiyo lesola ngokuthi yabulala uSiphiwe lo owayikhulisa. So ke kwavela into eziningi ke emva kokuthi lo uMandlovu emva kokuthi lo uma kubheka umfazi kaSiphiwe esenqaba kwezinhlambuluko
washonelwa zingane ezintathu, kwashona abantu abawu7 belandelana kule emndenini wakaSithole. Kwaze kwaba inhlambuluko yenziwa, kodwa nakhona yangenziwa kahle. Kuze kube manje lo mzi wakaSithole ubhekene naleyo nkinga ngoba abanye abantu abahlulayo bathi umuzi wakaSithole afanele ushintshe ubize isibongo sakwaMotha ngenxa yokuthi umkhulu wakhona okuthiwa uSidindi, umkhulu wakhona okwakuthiwa uSidindi, ubaba wakhona lo washona ngo1990 okuyena waxoshwa uMabuye ekhaya. Ingazi ukuthi umlanjwana wakwaMotha ekhaya konina, so ingazi ukuthi yonke into yakhe bekufanele ayenze kwaMotha nesibonga ebiza uMotha. So ke lo mndeni kumanje basikhuluma nje kumanje unaleyo nkinga, izinto zakhona zimile, akwazi ukuthi yini eyokwenziwa ukuze kulunge lezi inkinga. Uphila ngokubukana kanje umndeni wakaSithole ngoba nezingane zabo Themba zikhona, nezingane zoSiphiwe zikhona, nezingane zabanye obaba bakwaSithole zikhona, kodwa nje impi yakhona ime kanje. Sengiphetha ke khona lento emndenini yokuthi makufa umuntu ebese niba nabantu emndenini yenu okuyibona ababulale lowo muntu. Asiyeke leyo nto, ngisazokhuluma ngayo. Kunemndeni ethi imazi umuntu wayo ukuthi uyagula udla amaphilisi, uyagula nje udla amaphilisi kuyaziwa, kodwa mase eshonile bese kukhonja umuntu ewayeka amaphilisi umuntu ukwadla amaphilisi agule kakhulu ashone ebese kukhonja usibanibani, kodwa kade kwaziwa ukuthi umuntu udla amaphilisi. Imndeni enjalo noma uma kusenabantu abanjalo isayizoyithola ikulesi simo salomndeni wakaSithole. Kumanje umndeni wakaSithole awuphumulile ngendaba eyenzeka eyaqala ngo1990, iqala usisi wakhona owayengafuni ukuzwa, owalethi indoda ekhaya yabhaca ngokuthi ithwasa.